Kristu. Uzibe phakade. Siyabonga kubahlanyeli lapha ngebizwa abakhali abagomintini esimeni kuthiwani ngilahlekelwa amazwi abakhathi abakhatha umhlabathi beqala insimbi ngibona-ke laba babeshoba kuzulwane ngelinye ilanga eqinisa amabhawodi ngoba kulukhulu kusukela nje kwadlule kuthiwa liqhathe nani uzotshala imbewu imile bese siyasibonga kakhulu uJesu Kristu okuyena wabo umkhathi wokuqala nakubapostoli bonke abasikhombisa le ndlela. Sibonge kakhulukazi ibandla leKhatholika. Siyabonga kakhulu akasizitheni izandla sithi shuwe ekhaya shuwe ekhaya shubani donsa Thank you.